Laze lazikhipha izimfihlo igazi labafowethu ababulawa inkatha nabelungu. Asilaleleni kahle bafowethu. Sekuhlangene sesibatholile abadayisi. Ecosystem umbuso wamabhunu wawusebenzisana nabomakhelwane bethu. Lesotho, Malawi, Zimbabwe kanjalo. UMgabe waye umphathi mbubulo umdayisi we-England. Bamupha inqwaba yama-degree ngoba esebenzela English interest. Iqiniso elimsulwa. Ngalezo zikhathi uMgabe ebesebenza ne-apartheid. South Africa agents and Zimbabwe agents besebenzisana. Ukungena abalwela inkululeko phecelezi amaphekula. Kusho ukuthini lokhu? Zimbabwe ne-South Africa bayabelana ngolwazi. Iqiniso elimsulwa lelo. Inkinga ibalanake. ZANU eyabazi bonke. Abaphathi bomnotho bayazazi zonke lezi mpimpi. Sukuthi ZANU Zimbabwe nosomabhizinisi abamhlophe basemzansi babaphethe. Bashaya indishini kubo. Uyayibona nawe lento mawucabanga izimqumo zalabaholi. Ascaris. Zingakaphumi lezi mpimpi sisazohlukumezeka, silambe, sixoshwe ezweni. Sihlale ngaphandle komnotho esawulwela. Lafa elihle elikamthaniya. So as not to expose spies, they had to share agent details. This means ZANU-PF and Business SA own and control SA government. They will always sing to their tune or be exposed. They have been instructed by their handlers to go say goodbye to the longest-serving and valuable agent of apartheid. Other countries have similar hold on these agents we call government leaders. Thula mntanam, thula mntanam, thula silela lelizwe, thula mntanam, thula mntanam, thula silela lelizwe.